Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde ke phela uklickele bell for ama notification. Sangiphinde ngabuya ke funda ama teaser omkhokha akuloke leli week esikulona. So ngizoqala ngestory sakhe ke lapha uMamzobe kuma teaser baveza ukuthi uMamzobe uzoqhubeka nohambo lakhe lokuxolisa, uzobe exolisa kubo bonke labantu abona. Babeke sebeveza ukuthi abanye bazomxolela and abanye ngeke bemxolele. Uzothi ke sakuhambo lakhe loxolisa kuvela ukuthi ke uzohamba yoxolisa nakuNdlovu mayelana nokumthenga. uMamzobe uzobeke sexolisa phambi kwamakhosikazi akhe kuNdlovu ukuthi ke phela wamthenga ukuze emsize ukuthi ke egcotshwe lapha ebandleni lamaJudiya. Uzomshubela kuNdlovu njengoba ke phela kuzobe kuphuma amafayela. Ngidlule ngiye endabeni ethinta uNobuntu naye ke lapha uMenga. Baveza ukuthi ke izinto izobe ihamba kahle for uMenga naye ke lapha uNobuntu. Zizothi ke izinto isahamba kahle kuvela ukuthi ke kune red flag uNobuntu azoyiziba. Baphinde baveza ukuthi iApp kaMenga leyo investor kuzotholakala ukuthi ayexist. Babeke sebeveza ukuthi uMenga uzodla phansi ngeke zetholakale and uNobuntu uzobeke sele nezinkinga. And abantu ke bazobe befuna imali yabo. Ngidlule baveza ukuthi ke umndeni wakangema uzobuyisa imali neringi leya intshontshwe ungema lo wayesebenzela uMamzobe. Ngidlule baphinde baveza ukuthi ke ukhulekani uzobona amandla kaNkuluNkulu and uzokwenza ke imangaliso phambi komndeni wakhe. Aphela lapha ke amathize ethu mbukeli uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.